Phinde kunamukele ngani zakwethu kuyona ke i-channel lana ke siniphathela udaba oluthinta ke uPromise lapha yana ke uHappy wakwavale isibongo. Kuthiwa ke laphana ke ucela ke usizo umndeni ke wentokazi eshonele eNigeria iyovakashela ke isinqandamathe sayo. Umndeni ke wakwavale eRamochana ngaseRustenburg ukhungathekile kakhulu ngemva kokudlula ke emhlabeni ke kwendodakazi yawo uPromise uHappy wakwavale ke oshonele eNigeria ngemuva kokuxinwa ke ukugula ke okweyamaniswa ke ne-malaria fever umalaleviva ngolimi ke lwesiZulu. Ngokusho ke komndeni ke umufi lo ubeneminyaka ke engu-29 ushiye ke indodana yakhe eneminyaka ke engu-10 ubudala. Ukuthiwa ke ubehlala eKapa. Uyise kamufi ke igama lakhe ke uOrlando Vale uthe ke uRose ubevakashele ke eNigeria ukuyogubha ke usuku lwakhe lokuzalwa. Uthe ke uRose ubabikele ukuthi ke ufike ephephile kodwa ke ngomhla ka 28 December 2024 kwabikwa ngokudlula ke kwakhe emhlabeni. Ngokwamavideo ke ayefakwe uPromise enkundleni ke zokuxhumana ngohambo lwakhe lwaseNigeria wayebonakala ke ethokozile ke ehamba ke izindawo zobumnandi ke ezijuxuza ke kukhomba nje ukuthi ke kumnandi lapho ke akhona. Umndeni ke ucela usizo mayelana ke nezimali ke ukuze ke abuye noma ke ubuyise ke isidumbu sendodakazi yawo ke uzela noma ke size la eNingizimu Afrika. Ngokwezinkampani ke zabangcwabi eNigeria kubikwa ukuthi ke izindleko zokwenza lokho noma zokwenza lowo msebenzi zingadla ke imali engango 98,000. Uyise ke kaRose lapha ke ugcizelelile ukuthi ke yena nomama kaRose bahola ke impesheni futhi ke abakwazi ke ukukhokha le mali. Ucela ke usizo lokuthi ke balethe isidumbu khona la ekhaya ukuze ke ezokwazi ukufihlwa. Umfowabo ke lapha ke umfowabo kaRose uValito Vale naye ke uthe sebexhumane nehhovisi ke lenxusa futhi ke basalindele ukuthi ke impendulo ke izothini. Nganza kwethu yilo ke udaba lolu oluthinta ke lapha ke intokazi leya yakwavale khona lapha ke ngaseRustenburg. If ever bafowethu kukhona ke abantu abangaba nosizo kuyona ke lenkinga bengaxhumana ke nemndeni noma ke bekwazi lokho ke ukuthi ke bakusabalalise na kuyona nje la i-comment section you can write mhlambe ke or else ucheke ke udaba kakhulukazi njengoba silitholile lapha ke kuyisolezwe uxhumane nesolezwe. Kodwa ke esikufisayo thina ukuzwa ke novo lwakho nje mayelana nalo lolu daba la kwi-comment section ungakhohlwa ukulike uphinde ke ushare lana ke le video. Danko.